nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlonhle nophapha ekhanda enhla nasezantsi efundazweni zethu zonke-ke khona eNingizimu Afrika. Sithobeke sibingelele kubantu bethu bonke abasibukelayo le Black Life TV. Igama lohlelo Izimpande ezama-Afrika, kanti igama lami uKings Chaka ngwalapha kaLuqa. Masisuke sesihlangane nawe-ke sodinga indaba ey'thinta abantu nokuthwala. Sizama nje ukukhipha iqhina embizeni, sibuka yonke into mhlampe engahle yenza omunye umuntu avuleke ingqondo. Abanye-ke baye bathi khona kunjalo, cha kunzima kunjalo. Hayi, le nhlupho engiyiphilayo angiyithandi, kungcono khona lokho kokuthwala. Akungiyalele lo muntu lo adekiwe kuyena. Angingeni-ke iy'ngane zakuthi kuleyo phathi ngoba ngayivala nje ngqe, ngoba ngenzela ukuthi abantu bengacabanga ukuthi khona izinto engizazi angazi kwayilutho. Ngiyalalela abantu baxoxe bese ngishare nani nizwe story. Asike lodabeni lethu namhlanje sizwe ukuthi awusihambele-ke namhlanje uze ngani, kwenze njani? Mntakamama, Yebo, uyaphila kwa? ngiyaphila. Awasixabene phela thina sobabili siyezwana. Ngeke ngizwe impilo yokuqala ukuthi kuhamba kahle. Ngiyaphileka. Ubani lo? Khuluma noLitha Sibisi okuganeleka Cele. Mntakamama, yazi la uma sikhuluma nabantu njalo abaze bangibuza abantu, why ngibuza abantu amagama, why ngifuna ukwazi bahlalaphi ngoba kuyimfihlo. Benga-understand ukuthi uma ngikhuluma nawe ngifisa ukubuka face to face, ngifuna uqala i-story from the beginning until kuze kufike la osuthi khona wa-decide, because mina so nga-understand. For me angisiboni isizathu sokwenza into kodwa wona usuke usibona, kodwa ngikwazi ukusikha phezulu, ufuna siqale phansi. Akungiqalele phansi kuhambe nesitory sakho ngizwe ukuthi kufike kanjani la sikhona today. Mina ngihlala nomyeni wami. Sure. Njengoba ngihlala nomyeni wami nginomntwana engafika naye, yena akanamntwana. Okay, umthole ngapha. Yeah. Alright. Sihlala sonke, ingane mephethe kahle, sihle nje siyi-family rights. Okay. Kule happiness yethu ngoba sihleli, mina ngiyasebenza, yena akasebenzi ubaba. Yeah. Ngiyakwazi ukubhekela umndeni. Okay, la ngisebenza khona. Ngithe uma ngisasebenza la ngisebenza khona ngaphuma i-promotion. Makuphuma i-promotion, ngithi hayi ngoba akasebenzi. Ngithi baba nayo umsebenzi. Naye abone ukuthi uzohlanganisa abhekiphi. Sure. Hayi ngempela kubaba hayi. Semetha apply hayi bamthatha. Sebenze sibambisana aqhubeka impilo bemnandi. Sure. Siphume siphuma out simnandi nje si right. Oh yeah. Ekhaya. Shothi le company le ivele iphele i-contract yakhona ongakapheli 3 months. Bongakapheli 3 months ubaba ke angabe right ke. Ngiyambona ubaba ngihleli naye endlini akasekho happy manje, phela ngithi ngiqala ukusebenza manje uyabona useyangilekelela ngapha nangapha. Manje sephele ithemba. Ehle baba emzimbeni usehlezi ne-stress, ehlezi ecabanga. Nangimenzela ukudla ubona ukuthi nemezodla nje uzobuza ukuthi imali ezihlezi ezimini iqhamukaphi yabo. Kube nesikhathi la baba decide ukuthi uyahamba uyekhaya ngoba uyabona ukuthi impilo ayikho right. Uthi hayi kulungile baba, uhamba makhona okudingayo ungitshela. Sure. Hayi ngempela hamba baba, mayifika ekhaya bamnakela abazali ke phela basakhona abazali bakhe. Angifanele one day yathi ucela imali ethize. Ngimsendele imali ethize leyo. Hayi abe right. Phinde futhi ubaba ngilandela futhi. Athi cha ngithengele imali ethize. Hayi ngimsendele imali. Angithi ngoba efuna imali mina ngiyazi mhlawumbe ufuna ukugcwasela ekhaya ekudleni. Sure. Mhlawumbe naku transport mhlawumbe emnyisa mhlawumbe nokugula othizeni ngimneze imali. Nawe uyameseka nje umyeni wakho phela. Kuthi ngaphe nje mhlawumbe u3 weeks oba angifonile. Athi kumina mama ngithi baba. Athi ngicela ungizama ngemali ewu-30,000. Oh yeah. Ngithi na hawu baba yini sekonakele yini manje? Athi hayi mama nje lokho sokukhuluma after. Hayi nami ngiyikhipha imali anginankinga. Yeah. Ngimneze baba imali. Phela inyanga yesi4. Ithi yesi5 hayi baba abuye. Mayebuye ubaba hlale nje mhlawumbe isonto. Ngiyambona nje ukuthi akasekho njengasekuqaleni ngoba adambile phela ekhaya nje usena lokukhuleka lokho ukuthi ngathi khona itoha atholile mhlawumbe nangifihlela angazi.
i-attitude yakho seshintshile. Seshintshile nje unoku-acta ngathi nje yabona nje uyibhoza nje kodwa futhi nakhona ukubhoza kakhona uyabahayida. Tititane ya. Hayi sibe right. Athola i-call ngelinye ilanga. Sihlayela nje emini. Ahamba. Mayebuye baba lathi ngidle ngemoto. Hawu. Hayi ngimangale phela ngithi hayi bo. Kodwa baba kanti baba wenza njani? Nawe ngibe udo 30,000 noma wayithenga imoto. Maceke. Noma kanjani? Hayi maceke bhuti wami. Awu. Baba ukwenze njani mama? Hayi athi hayi impilo siyaphila mama. Siphile nje siqhubeke kwemnandi. Masiqhubeka kusemnandi konjalo. Ubaba yabo le yabe yangithusa. Zithi. Yangithusa le ngoba namanje ngisayibuza ukuthi ngifike kanjani. Hayi ngiqhubeka nendaba ngoba manje ukugcina ngavele kubuhlungu. So ubaba athi kumina mama kumele ngilamanise manje. Ngithi mina baba ngempela. Athi yazi kumele ngilamanise. Ngithi mina anginankinga baba phela amandla asuka kuwena wena uyazi. Hayi ngabe nankinga ke. Hayi isukula khona ke senza umsebenzi wethu. Manje into engibangazayo baba ufuna ukulamanisa kodwa manje le msebenzi esiwenzayo uza ngemuva. Okay, asenze sibe ibe clear ngoba sikhuluma nabantu lapha abadala aba understandayo. Msebenzi imuli lokhulunywa ngayo. Umsebenzi wasembedeni. Oh, i-sex. Yebo. Ubaba ufuna ukulamanisa nenze sex. Kodwa akayenzi ngendlela ejwayelekile. Hayi akayenzi ngendlela ejwayelekile. Uyenza ndlela ungiza ngemuva. Nalokuza kwakhe ngemuva. Akuyena lo muntu osengimjwayele. Usomunye umuntu nje. Usomunye umuntu nje angi-understand. Unamanye amandla engingawazi. Hayibo. Mayeqeda le masiqeda ukwenza umsebenzi wethu sebusuku. Ngiyakhathala, ngizwa ama pain. Nginga-understand ukuthi kanjani. Hayi okay. Ngiyaxoxa kodwa after lento ukuthi uthe ufuna ukwakha umntwana kodwa ngimbuza. Indawo esebenzisayo for sex akusiyona. Ngimbuza ukuthi hawu baba ngathi manje umntwana wenziwa ngemuva noma wenziwa ngaphambili. Athi hayi mama lokho ayesebe sikhuluma singanginaki. Hayi okay. Qhubeke nempilo ngiyabona la ekhaya ukuthi sekukhona ushintsho seya-renovate izinto nje nemali nje sengiyayibona wayena siyakhuleka ngisho kunezimali wazawathi angeke umsebenzi ngoba senemali eningi. Ngiyaxoxa ukuthi hayi baba manje le mali hayibo. Even nomakhelane mabengibuka bangibuka njengomuntu orish. Kodwa wesinye isikhathi bayasho mani bakhona amagama abawashoyo kodwa kungawanaki lo magama. Ukuthi umbona nje umuntu wakhe ehamba ngemoto ekhokhumele uthwele. Hayibo ngiyibuze ngiyiphendule kanjani. Hayi ungakunaki lokho. Qhubeke siphile phela ngake yaphilwa. Phela futhi baba basenkona yasempedeni wenza same style one style liyangimuva. Hambe hayi ngimbuza baba ngisikahle kahle baba kanti kumayelana nani lokho kwenzakala. Ngoba ekugcineni uma ngifihlela kumele ngazi mina nawe sibothu. Sure. Ngeke iziphuma ukuthi phela yala ekhaya kumele ngiyazi. Hayi baba gcine sengichazela ke. Angichazela ukuthi mama ngathatha isithwalo kanje. Isithwalo sami esokuthi ngilala nabantu besilisa. Awu. Shothi ngoba usulala nami wena usukufila nje ukuthi umuntu wesilisa. Yo. Athi mama akube imfihlo yethu. Uthi akunankinga baba ngoba phela siyaphila. So angazi ukuthi maqhubeka kanje kuzogcina phi. So mayethi isithwalo sakhe sahlanganisa uthalale nabantu besilisa. Yena wenze njani? Wavuma ukuthi izoyenza lento noma wanqaba kwenzakalani? Mina mangithatha ukubheka wavuma. Wavuma ukuthi uzoyenza lento. Kodwa manje ekugcineni into yayishimshaya washeshe wagana.
Oh, akakwazi asakwathola Akakwazanga. abantu besilisa lapho. Yes. So sekufanele yonke into ezoyenza kubantu besilisa yenze Ize kuwo. kumina. So now uke wathi wena mangabe yenza uyalimala. So mawucabanga so sasenormal. Mina ngikubona kwami kusuke kungayena. Why isho njalo? Kusuke kungayena ngeke ngibone amandla akhe. Lo muntu unamandla uma eseyenza lento yakhe unamandla futhi kwa into yakhe ngiyeza ukuthi akuyena kuyona. Uyayazi phela. Mayingena akuyona. Uyeza ukuthi ngathi sasilwanyana esingenayo. Noma ngiqeda lapho yebo. Uma ngiqeda lapho kuba buhlungu yonke le ndawo le. Babuhlungu yonke le ndawo ngilala embedeni bengazi ngisesibhedlela. Yena mase umxoxela lento uyayazi. Akayazi. Yo? Yena ibona nomanje kodwa ebusuku ukuthi usukwenzakalani akazi. And uyamchazela ngokulimala kwakhe. Ngiyamchazela. Naye akazi ukuthi kumele enze njani. Any advice oyithola bakhona abantu oxoxa nabo lento noma usalokhu uvikile ophela umyeni wakho? Angikazi ngize ngixoxele umuntu. I think nabantu bayakubuza ukuthi nengane yangaphandle aninaye yini? Why ngoba nishadile? Bayabuza vele abantu. Because bake basho vele nomakhelwane ukuthi behleba ngibezwa. Basho bathi njengoba nibone ekhukhumele nimbona nje. Uthwele phela wondla ingane yangaphandle. Kodwa yakhe asiyazi. Akekho umuntu ongavela abe rich nje simbone yathi bayeza phambi kwethu. Ish. Avela suka simame nje. Umfazi wakhe akazali akamzali ingane yakhe. Ukuze sibone ukuthi umuntu onormal akazali phela. Yabo zonke into abayikhulumayo abantu nasemndenini vele bayakhuluma lokho. Kodwa ayinto ehlele entizeni yami kodwa futhi sekuningi okakhe nabantu izinto abayikhulumayo angazi kona kufanele ngishone ngaphi ngenzeni kube njani angazi. So ake mhlawumbe sixoxe nje ngoba sixoxa nawe sobabili ukuba umyeni wakho wayekade ivumile le yabafana actually bese fika kuthi mama ngithwele ukuthwala kwami ukuthi angilale nabafana wazoyivuma ezimakoti. Mina ngizoyivuma phela ngoba already sengithathile ekhaya. Ngizoyivuma. Akukaze kukufikele njengamanje obulesimo uthi umyeke. Kuyafika bhuti wami. Kuyafika. Makufika futhi kusheshe ingqondweni kusithele ukuthi ngizoshona phi. Ubani ozongithatha sekunje. Kwavele sengiphila nje ngifake iPampers. Nomzimba akusawona lo wami owaziwayo sekumzimba wakhe. Kunzima nje, kunzima. Sure. Shuthi ngezinye indlela ngoba uma ngizwe sesakhuluma nawe offline off air wayiveze ukuthi from the beginning nina naye niyasupportana. Niyasekana niyafihlelana inkinga yakho yaziwa uyena yakhe yaziwa u. So kuyona yonke lento yesistory lesi akukho lana ngenasikaza nithi nihlale phansi nomndeni ochazele because nawo njengoba unama questions ukuthi umakoti uzala nini uyayidinga impendulo. Asikazi sicabange sesakukhuluma lokho but ukuthi siye kubona sebachazela ngibona kusinda kuyasinda kwayena ngithi mangithi siyakhuluma leyo nto vela khale inyembezi ngoba esinye isikhathi uma ukhuluma naye umbone ukuthi uyacikeka engathi avela asukume nje ahambe akushaye ashintshe ebusweni ukukhuluma ngale nto. Ngaze ngayitshela ngathi mina ayilungileke ngizwa ngaye mase yizizwa yena ukuthi uyafuna ukukhuluma. Ngoba mina ngeke ngize ngiqale into yena singavumelana. Engavumelana. Ngoba ngiyikhuluma mhlawumbe umuntu avela angivezele elinye iside engingalazi. Eish. Yabo. Ngcono ngizwe ngaye mase ready ukuthi sikhulume lento. Mina ngilindene ukuthi angitshele. Oh. Yeah. Hey, inzima nansinto. Ngiyayibuka nje ngiyayicabanga ukuthi njengamanje into epresent ekhona imvamisa abantu abafika labakhuluma into asebephumile yona wona uthi into enisaphila nayo eseyakhona.
Yeah. Kube njani kuyena mamchazela namhlanje uzokhuluma nathi as Black Life ukwamukelile noma uthe no kumnyama kubomvu ngiyaphuma and yiphi inhloso ngqangi yakhe ukuthi ufike la usixoxa lolu daba? Inhloso yami ukuthi ngize la ekhaya. Ngifuna ukuthi ababukeli bangisize. Bavele nje bangisize. Ngoba manje ngihambile vele ngimshiya vele ngikho right. Akumazi mazomfica endlini elengisile noma ngizomfica endlini engekho angazi. Ngoba vele ngithende makunjani ngiyahamba ngikhuluma naye. Ngoba kunzima. Bengicela nje ukuthi abalandeli emakhaya ababukele emakhaya bangiphi imbono abazokhona ukusiza bangisize. Yeah. Ngiyacela. Sibonga kakhulu isikhathi sakho nethuba olithuvela uzokhuluma nathi sithemba ukuthi ikhona usizo loqhamuka nawe ubuyele kube nomuntu wesifazane ozethemba ngendlela owawuzalwe ngakhona. Yebo ngiyabonga. Babukele Black Life TV igama lohlelo impande zama-Afrika igama lami ke uKings Chaka ngwakaluqa lolu daba ke nokho alulona udaba olulula as we speak kukhona inkinga oyibonayo nawe uthi khona angazi bangakanani abantu besifazane abaphila ngalendlela ekhulunywa lo muntu wesifazane ngenxa yezinto ezithinta isithwalo nabayeni babo mhlawumbe nezinto bona abayivuma kodwa ke asikho lapha ke sizwe ukuthi mhlawumbe ninabancabanga isisombululo sale nkinga ngaba yisiphi igama lami uKings Chaka ngolapha kaluqa lezi impande zama-Afrika uma uthi xa sithandile sophinde sibonane kokuzayo kwamanje sale kahle. It's the Black Life TV.